Maningi amanga engihleze ngwezwa afundiswa nje ngenkolo. Amanye ke ngiyengithule nje ngilalele. Amanye ke ngiyengitshela ukuthi ngelinye ilanga ngizokhuluma ngawo. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngamanga amalana nokugana nanokugana. Kade ngibuka ke enye inhlalo isuthi lapha ishumayela. Ithi ezulwini akangeni umuntu ongaganiwe nongaganile. Bengaqali ke ukubona intshumayelo ethi ayifane naleyana. Ngike ngayibona nje enye intokazi lapha. Ethi le ntokazi ike yafa. Ithi mayifika ngale yavinjwa kwathiwa kangeni la umuntu ongaganile nongaganiwe. Ithi le ntokazi yayizwa ukuthi icula kamnandi ngaphakathi. Ithi kwasesedlula ikhehle edala. Lathi buka ke kube kuthiwa wavuma ukungana usesemhlabeni. Ngabe sengiyongena nawe lapha. Anginendaba ke nokuthi lenkolelo iyiqiniso kangakanani noma lo sisi wayife ngempela yini noma mhlawumbe wayintshontshwa amadimoni. Kodwa ke okungiphatha kabi ukuthi lento izofundiswa enkolweni. NgokweBhayibheli uMose akazegane, uJesu akazegane. Kanjalo futhi nomprofeti Isaiah Shembe mhla kufika izwi likaJehova limthuma lamtshela ukuthi akahlukane namakhosikazi akhe nezingane zakhe. Wanqaba umprofeti Isaiah Shembe zasezifa izingane zakhe kanye namakhosikazi akhe. Ilapha bona khona ukuthi kanti kushubile wabe sevuma ukuthunywa uJehova. Ngokumlando nje uJehova mayesekusebenzisa ukufuna uwedwa. Ngoba ngisho ezulwini imbala uShaka akazegani. Manje ngiyamangala ukuthi njengoba bonke labantu bengaganwanga nje kwenzeka kanjani ukuthi ezulwini bese kungenwa ngokuganwa nangokugana. Ngike ngibuke ukuthi mina ke lento yokugana inhlahla yeyehlele owesifazane nje ngokusuka eqondanile kodwa kuyenzeka futhi kungaqondani. Omunye wesifazane kuyenzeka engayitholi inhlahla yokugana kuze kushaya isikhathi sokuba uyaguga noma uyadlula emhlabeni. Kanjalo futhi nowesilisa kuyenzeka impilo ingamhlanganeli engabe nawo amandla okugana ezedlule emhlabeni. Kodwa ngokwasenkolweni sazi ukuthi ezulwini kungenwa ngokukholwa.